And then in. Lamhloko buya la Nkosi. Phela thina usibutani siyashayisana kanjena ubhekane nami ngibhekane. Ngeke sihlale singavutana. Sikhulumile itolo lemfaneni yangifamosi. Ngeke sihlale singavutana Nkosi sithala kanye lapha endlini lapha. Angihlali mina nawo ngilala la ulala khona ukuthi siyahlala kanye khona. Ingana sihlala itolo kanye lapha ebusuku khanisonga khona eceleni kwami. Boku. Awungibuthi phela mina ukuthi bengibe indlela tami. Ebusuku la Nkosi. Ebusuku Kude ilanga. Angihambi ngelanga mina ngihamba ngetinyawo esingisebenzisa imoto. Hayibo. Sihamba ngemoto. Bangilenze ngemoto itolo. Uyangifamosi. Ebusuku la Nkosi. Itolo bese bengiye on prayer. Ona liphele ngalesithathu. Akusiyo on prayer kahle kahle one-on-one nemfundisi. Wena unifundisa ebusuku la Nkosi. Yes, ebusuku. So ema-one-on-one wena mfundisi ebusuku njalo. Uthi bakulenze ngemoto. Uyebungenze ngemoto umfundisi wabaleke khona nje ufuna ukuthi ngibonise itolo. Ngitibonile ebusuku. Ungibonisile umfundisi. Ukubonisile umfundisi. Mandana uthi ngichaze yebo ngichaza kona ngisungibonisile umfundisi. Ningitindlela ngitibonile ebusuku. Angifamosi. And esunsuni uthi tenyalo uqala ukuthi umuve ini ngihlala naye. Indokole ngakuhle.